you know, your song, mayidlala, khona that piece that goes with it. Tell me, what were you thinking uma ngabe wenza lo music? Eyi, ngibhala lo music noma ngibhala le ngoma. Eyi, inhliziyo yami ngangicabanga nje ngithi ekukhuleni kwami izintweni ey'ningi engihlangabezane nazo, khona izinto ezike zikushaye ungaboni, zikushaye ngale ndlela ukuthi awuboni, kodwa mase usu-realise-a ngoba ngithe ngelinye ilanga uma ngikhetha iNkosi uJesu, kwaba nezinto engiyi-realise-ayo ukuthi eyi, ngalesa sikhathi ngangiyimpumputhe, ngangingaboni emehlweni. Oh, manje sengiyabona. So, ngathi ngibhala le ngoma, ngiyakhumbula ngalelo langa ngangikhala, noma kungathi kukhona into eyayenzeke kumina, kodwa ngangibheka nje ngi-realise-a ukuthi uNkulunkulu usenzile empilweni yami. Ngase ngathatha i-ball pen, ngase ngiyibhala le ngoma ngithi ngangiyimpumputhe, ngingaboni emehlweni, kodwa uJesu wafika wangivula amehlo. Kukhona lo wafika wase amehlo ami aseqala ngaleso sikhathi, kwangathi sengiyaqala-ke manje ngibona izinto kabusha, kanti okunye bekungishaya akusakwazi ukungishaya manje ngoba senginala amehlo asevuliwe, engathi impumputhe ibingaboni ngoba ngike ngafakazisa kakhulukazi nencwadi. Khona incwadi la ezweni leNkosi, uJesu esindisa impumputhe ibingaboni, kodwa ngokufika kaJesu kwase kuba khona umehluko, kwaba khona inkungu esukayo emehlweni ayo, yayisitshakadula njengabonke abantu abatshakadulayo. Nami ngibhala le ngoma nje, inhliziyo yami yayinalokho nje. Yebo, soul on it, and then kuyezwakala futhi ukuthi uyayithanda into oyenzayo. Ngizocela-ke nje sizoyigoqa-ke indaba, uke ukhulume-ke nalabo abasebancane abadingayo nabajabulelayo ukuthi bakwazi ukwakha umusic. Yini into ongaba-advise-a ngayo manje? Kubantu nje abakhulayo, kakhulukazi intsha, ngike ngahlanganisa kakhulukazi intsha embale e-14, bengikhuluma ngayo lento. So uNkulunkulu shuthi uyayenza lento, iyaqhubeka. Bengikhuluma ngokuthi intsha ayihlangane, kakhulukazi amaciko lamancane, iy'ngane ey'ncane ayihlangane ndawonye, ke siy'bone zi-show up amathalente azo, ziy'veze ebantwini, kodwa-ke zidinga abantu abadala, Yeah. abantu abazoyinakekela, bebone ukuthi ikuphi abakudingayo, ikuphi abakudingayo. So kubantu abasakhulayo.